Nginibingelele babuyele emakhaya nibiyelela phansi kohlelo lethu umgwazana. Babuyele emakhaya nibiyelelana-ke ingwenya ezinye ingwe. Babukele-ke namhlanje-ke ngibhalelwe usisi la wathi ucela ngimsize. Unenkinga nodadewabo, ungathi udadewabo umthathele, ungazi ukuthi umkhiphe endlini and manje usefuna ukudayisa indlu le abayishiyelwe abazali. Kodwa-ke babuyele nani niyazi. Anginawo amaningi angigile nginawo amaningi. Ake sinikeleni. Kodwa babuyele before sinikeleni khona ngicela ningakhohlwa ukusubscribe phinde nilike phela. Bonke. NguNtomfuthi wakwaNdlela. Ngibhalele lolu hlelo ngokuthi ngicela bezongisiza ngodadewethu omdala ukuzodwa Ndlela. Udadewethu udayisa umuzi kababa, ubaba wasishiyela wona lo muzi nodadewethu sibhalwe sobabili. Manje udadewethu ufuna ukudayisa kanye nendoda yakhe akahlala nayo ekhaya. Mina angihlali ngenxa yezizathu ezazenziwa uye udadewethu kanye noyindoda yakhe kumina. Ngizocela ukuthi uhlelo lingisize ngikwazi ukuxazulula ukuthi sixazulule lolu daba nodadewethu ngoba manje udadewethu ngiyabona ukuthi lo muzi lona uzowudayisa sisale dengwane kanti mina ngizele nginezingane angisebenzi impilo inzima kumanje nje ngihlala emqashweni impilo nje idonsa kanzima kodwa udadewethu yena uphila kahle emzini kababa lo muzi esashiyelwe wona ukuthi siphile sithina sobabili kodwa manje yena usephila nendoda yakhe kuwona. Khona la ekhaya. Yebo khona la ekhaya. Qoqo. Qoqo. Sizodwa. Yebo. Hayibo. No yanqonqoza ke. Sisama ufela namakhamera nje. Indaba. Hayi sisi. Njani sisi? Yebo bhuti yebo. Yebo sisini manje sisi. Ngicela singena phakathi sisi. Singakwazi ukungena sisi. Hayibo uzongifela namakhamera lana uthi ufuna uzongena la ngaphakathi. Sisi ngicela singene ngaphakathi bandla sikhulume. Hayibo bhuti nina hambani. Ma. Hayibo. Sisi. Sisi. Kwenze njani manje? Sisi. Kodwa Ntomfuthi. sisi. Ntomfuthi into yenzayo manje. Sisi. Yini Ntomfuthi lento yenzayo manje? Sisi. Ngicela uhlale phansi Cela usisize ukuthi size ngani. Before nje uzophaka. Hayi lo uyazazi ukuthi wenzani lo. Wahamba la wahamba woqasha manje sefuna indaba amakhamera cishana amakhamera lana. Cishana amakhamera. Sisi amakhamera sifike nawo and ngeke sikwazi ukwacima. Hayi wena Ntomfuthi uzongizwa kahle wena. Uzongizwa kahle wena Ntomfuthi. Fethi ngongangena. Hawu. Ya sisi njani? Yebo sawubona bhuti. Asikhona. Sisiyazi sixolise la ukuthi sivezane sitheleke namakhamera. Kodwa kuyaphoqa ukuthi kube kanje. Size la mayelana nosisi. Usisi sibhalelwe yena wathi ucela sivele la. Wathi khona inkinga nayo. Kodwa ke inkinga ngamaningi ake sizwe usisi ukuthi kahle kahle ukhala ngani. Kambe mina beke ngayibika ukuthi mina ngiyingwenya. Sihamba ngaphansi kohlelo umgwazela. Yebo bhuti. Yebo. Sisi bengizocela ukuthi usichazele isitori sakho ukuze nayo sisi masuqedile-ke abanye siyasichazela esakhe isitori. Ayizoke ngizwe kahle. Uzozwa kahle impela. Bhuti lana ngibhalele uhlelo ngokuthi usisi wami lo enimbona la phambi kwenu ufuna ukudayisa umuzi nendoda yakhe. Lo muzi umuzi kababa lo umuzi esawushiyelwa ubaba futhi sabhaliswa sobabili. Mina naye ithina esinelungelo lalomuzi. Yena uzwa ngayo yonke uzwa ngendoda yakhe. Yini into eyangihambisa? Yini into eyangihambisa? Angithi wahamba wena la angithi wahamba wena la. Yini into eyangihambisa la ekhaya? Ayini ngitshela ukuthi into eyangihambisa la ekhaya. Ngahanjiswa yini la ekhaya? Uwehlisa umoya simuzwe ukuthi usisi yini. Manje njengoba ngibhalele lolu hlelo ke ngizocela ukuthi ningisize nginqande usisi wami ukuthi engawudayisi lo muzi ngoba ngiyambona ukuthi uyaphikelela ukuthi ufuna ukudayisa lo muzi. Sengikhulumile ekhaya ngafonela omalume ngahamba ngayokwenza umhlangano nomalume. Omalume bathi abayingeni indaba yethu ngoba umuzi wethu nawe la. Hlala nawe la. Yebo ngihlala ngami.
Ibiyodla wena, ibiyodla indoda yami. Ibiyodla wena. Ibiyodla laphilo la ibiyodla wena. Hayi mina. Hayibo. Ibiyodla wena. Kanti ibiyodla mina. Angithi nawe ubuhawu. Bekudla mina ngedwa ngama-times. Uba wafakatsheni ngama-times. Ungangitsheni ngama-times wona lento ka-1000. Ungangitsheni mina ngama-times. Anginendaba ngithi ngangifuna kodwa kusalayo umuzi kababa lo. Kodwa kusalayo ngithi umuzi kababa lo awuyindawo. Imani phela. Imani. Ngicela ukuthi lento sike sizamene ukuyilungisa kahle singaphakamelwa yimoya. Okay sisibusa qhubeka. Yebo. Njengoba nje ngishilo ukuthi ngicela uhlelo ukuthi lungisize ngikwazi ukuthi nginqande udadewethu ukuthi engawudayisi lo muzi ngoba phela thina ngizele mina nginezingane Ufikela namakhamera. Kanti kunani ufuna ngifikele ngani ufuna ngifikele ngebhanoyi ufuna ngifikele ngebhanoyi wena uthi uthanda umama wena angibhedi ayibo webuthi ngeke ngizobhedelwe lo phela sisi ngicela ukubuza ukuthi elakhi side lithini ngoba uyalizwe lakho usisi ukuthi yena webhuti uthi wena ufuna la besihlala naye lo besihlala naye behlala naye la ekhaya indoda yami isondla asashonelwa abazali bashiya nomuzi besihlala naye yena wakhetha ukuphuma yena ngithi wakhetha ukuphuma yena ngithi angithi yena wakhetha ukuphuma indoda yami yona mugeza wenza amakamereni yakho ngithi udayiselani uhlanganapi wena ngihlanganaphi ingoba nami nginengxenye yakulo muzi umuzi wami nami wena uhlanganapi ngizokuvelela sisi ngicela ukuze silungise lento kuke kukhuluma omunye mangiqeda mase kukhuluma omunye singakhulumi kanye yebo sisi ubusasichazela yebo bhuti bengihlala naye usisi wami sahlala nje kwakuhle sahlala sakwakuhle khona umuntu ade ngithandana naye ke yebo ke wacela ukushuthi wacela ukuzohlala nami la ngoba bese esangasakhona ukurent emqashweni wacela ukuthi ucela ngizohlala naye la hayi futhi ngahlala phansi nodadewethu ngakhuluma ngoba ngazi ukuthi udadewethu mina ngazi ukuthi udadewethu wawungakhulumi wawungitshela sisi kodwa nawe uyayibuka lento ukuthi ungahlala kanjani ku4 room nendoda yakho nosisi wakho hayi kodwa phela futhi angicabanga ngalokho kodwa naye mudala ngeke ngikwazi ukuthi ngithi ngilelela nezingane zami nawe ulele nendoda yakho nikwazi ukwenza ukuthi amakamerani ahlukene ngoba phela sisabuka iTV lani nasenihepse hayi kahle bo wena sisikahle Domfuthi musuphuma endleleni Domfuthi musuphuma endleleni uyabheda wena futhi lo ndoda yami lade kuhlala naye la ibisondla isengela yonke into ifaka ama-tiles la endlini iyabonje la endlini even ngisho nalabo sofa bathengwa yena ungaqamba amanga wena labo sofa laba imali kababa ungaqamba amanga nini into eniyenzile nakho lama-tiles eni yonke Domfuthi usuqamba amanga Domfuthi ngutshela iqiniso ngithanda indoda yami mina vele wawuyifuna wena wawuyifuna indoda yami wawuyifuna indoda yami ngiyabona vele ukuthi kulungile man kodwa yazini bosisi nangu Domfuthi hayibo wena ngoba uthanda ukuzenza umama kakhulu uthanda ukuzenza uyabheda nje wena wayiphumelela endlini akekho umama ufuna ukugweva nomuzi awungitshela vele ngifuna ukudayisa vele ngifuna ukudayisa vele ufuna ukwenza nendoda yami nengane zami sisi ngicela ukubuza-ke sengiyayibuzela nje umuzi lo nashiyelwe abazali benu nobabili yebo sashiyela abazali bethu sobabili wathi nawo wakho yebo yabo njengoba senishiyelwe abazali wawubhala ngawe noma ubhala ngosisi umuzi kahle kahle ubhalwe ba ubaba wethu nasobabili
ubhalwa yena wabhalwa mina. Okay. So sisi kusho ukuthi ke maku kanjalo. Kusho ukuthi wena Ntomfuthi kodwa uyangichaphaza wena ngeke uyangichaphaza wena kodwa Ntomfuthi ngoba wahamba la Ntomfuthi awuthini wathi wena ngeke uzubuza awungitshela angisho simanga ngifuna ukumbuza ufuna ukuthatha imali kababa amandla kababa ubaba kawasebenzela uhambe uyokwakhela indoda yami awunamahloni hayibo uthi mthola Ntomfuthi hayibo ungcolile hayibo Ntomfuthi hayibo Ntomfuthi Batheni wena ungcolile noma ungangishaya kusala ungcolile sisi noba bethuneni uyaphenduka wasala wena man sisi yazi ukuthi ngendlela esenenza ngayo akusekho right manje yabo into akahle yenza manje ngitshela amaqinisa jahe ngokungishaya man sisi yabo lento yenzayo wena thula wena ngoba wakhetha ukuhamba la ekhaya waqonda imali wakho imali yakho waphuma uzothula mina ngasho indoda yami la ekhaya nawe ushiwe yona la nengane zakho wayona la nengane zakho manje uboleka wena nawe ubonile sisi uyangicasula lo uyangicasula lo futhi nawe ngiyanyisa sisi ngicela wehlisa kancane lalela yazi sisi lento kanjani ikanje nawe suthi uzodefenda yena ngoba ufike nawe uzodefenda yena ngoba ufike nawe vele phela uzodefenda yena ngoba ufike nawe nizomphumela ke mina nizomphumela ke mina nizomphumela mina baba lo ngizohlala la sisi uyabona mazosivukela ngoshukela ngeke kukusize ngoba thina ngeke siphume la lento ingasolvekanga kodwa yena uzofika namakhamera la imake sisi ufika namakhamera yena lenze ufuna ukubuka ufuna ukubuka imphakathi ufuna ukubuka umphakathi ufuna bekubuke wena uthi unjani sisi ngicela ke silungise le ndaba kahle yabo sisi kodwa yikho into ezolungiswa la umuzi ngiyawudayisa mina ngiyawudayisa umuzi mina ngeke wena wakhetha ukuba la yabantu akho ngiyacela ukuthi lo ngengane zami ngiyabuya msinga baba ngenkani wena nendoda yakho ngizokuphela wena nendoda yakho sala ngizokuphela umuzi kababa lo ungaqonda nokuhlala kulo muntu uma ungangena indoda yakho mina ngqonqo ingcwadi ulungile wena sisi kancane sisi imake ngicela ukubuza hayi kahle ungezwe ngazi ukuthi ngisesayidini lasisi vele uhamba naye vele usesayidini lakhe vele imake ngizwe sisi njengoba uthi uzodayisa umuzi nje umuzi ngeke udayisele umuzi udayisa wena wedwa waphuma yena ngithi waphuma yena ngithi waphuma yena ngithi yena ngithi waphuma yena waphuma wena waphuma wena waqoqa izandla zakho waphuma uzwabona umuzi njengoba wena sisi uthi ufuna ukudayisa udayisa ngokuthi mhlambe usufuna ukuthola kwenye indawo no yebo ngifuna ukuyakha kwenye indawo nendoda yami nengane zami siyawushiya lo muntu futhi soshiya udayisile wathela indoda yebo ngoba iyangondla vele ayihambe yokondla usinekile hayi ngithangile uzini kababa sisi cela wehlise ngapha lalela into sisi mina engiyazi mhlambe kuyobe mhlambe noma mhlambe sengiyaphambuka noma kanjani mina into engiyazi makuwukuthi indlu nashiyelwa abazali mina ngazi ukuthi makuwukuthi njengoba namantombazane nobabili nje angithi nihlala la nezingane zenu yebo lo muzi uyikhaya phakathi kwenu nobabili uba ulungisile imake sisi ngicela uba ulungisile uba ulungisile lo muzi lo uba ulungisile uyena ulungisile ukipitisi sisi uvela ufike naye vele ngilalela ufike naye
Ngeke kukusiza ukuthi ungangizwa ukuthi ngifuna ukuthini. Ikhaya manishiyelwe ikhaya, nisuke nishiyelwe ishelter nobabili ukuthi nihlale nobabili. And okushiwo usisi, okushiwo wena, into eyodwa, amagama enu ayalingana. Akekho negama elingcono, akekho negama engazi ukuthi liphezulu kunelona. Ubani owaphuma ney'ngane zakhe? Nobabili. Mina noBuyana. Mina noBuyana. Ima-ke sisi. Mina noBuyana. Ngabe ngayihambela. Sizobuya lapho. Yabo sisi, lokho sufaka indoda wena la endlini yenu. Endlini kama Ngakhuluma naye. Imali. Wakhuluma naye. Ngakhuluma naye. Wakhuluma naye udadewethu. Wangitshela esefike nendoda yakhe nemthwalo yendoda yakhe wangitshela ukuthi usezohlala la ekhaya. Zaqala lapho-ke inkinga ngifika kaSibali la ekhaya. Ngibuze nje umbuzo wodwa. Ukube mhlambe lethe ubaba wakho noma wakho basasekhona, ubhuti wayezoza azohlala la ekhaya. Wengeke phela. Wengeke eze la ekhaya. Kodwa ngoba vele abasekho abazali nomuntu omdala futhi ongekho la ekhaya. Ongekho la ekhaya uyona osedlayo vele. Uyasondla. Imali. Njengoba ekhona. Uyena faka igrosa la endlini. Ufakela wena. Mina ngifakelwa ikolo lengane zami. Mina ngifakelwa ikolo lengane. Ngoba nami nasidla ukudla kwami. Anana ngikudla wewe ikolo lengane. Wena kudla vele. Nakwani sifriji la nikuphe. Nami nengane zami. Bekhohlakele kahle. Nawe ukhohlakele kahle. Bengize ngimkobe nina benenzani? Benenzani? Benifuna ngahali mina manenza sex. Mina ngikhona ngibhekile. Benifuna ngahali. Ungakhali ke mase ngiyinkobe indoda yakho. Ubufuna kunike. Wena ogulayo. Sesicela wehlise. Ngijwayela kabi uNtombi. Wena ungijwayela kabi. Muzwe kwimanje uthini? Wena ungijwayela kabi. Muzwe kwimanje uthini? Ungijwayela kabi. Muzwe kwimanje ungijwayela kabi wena. Kanti manje uthi ngiyakuhlonipha wena. Uthi ngiyakuhlonipha. Sis. Imano. Angusabi. Yele sorry. Angusabi. Sorry. Uthi ngiyakuhlonipha. Sorry. Lento niyenzayo ke ayisekho right. Yabo manje. Yabo. Uyena ongiqalile. Imani. Uyena ongiqalile. Sis. Uyabo manje njengoba sekududulwana kanje. Senilwa kanje. Akukho right. Sisakwena. Ngicela ungiphe ithuba ngilungise lento. uNtombi futhi kodwa bekumele afike kahle kumina, akhulume nami, ahlale phansi nami. Ngifike kahle Njengodadewethu. Ngoba mina sikhuluma bekuthi iyaphuma indoda ihambe yokulwakha uvule ngoba indoda yakho ayikho. Angithi mina niyamvalela nengane zami mangifika. Angithi niyavala anivule inhlobo nini. Mhlembe ngikhiyile lapha ngithi uvule namhlanje indoda yakho. Ngeke vele uqabela namanga ngimdala kanje. Uqabela namanga into wena oyenzayo. Uqabela namanga. Unamanga. Lungile ngoba namanga. Ngicela wehlise. Lalela sisi. Inje into. I-right yokuthi uvalele udadewenu ngaphandle akukho right. Unamanga. Imanga. Unamanga. Ngoba ufika nani nje kodwa yena unamanga. Ukube yena wayifikela yedwa. Unamanga. Ukube wayifikela yedwa wawuzomvuka. Bona manje akahloniphi. Akahloniphi. Mina bengihlonipha ngayo mina. Mina bengihlonipha ngayo. Kodwa ngeke sisi faka indoda. Uwashele iwashing yakho, uwashele ngisho indoda yakho. Nginiwashele ngisho into zangaphansi nina. Uqabelana namanga. Wena namanga. Ngenje bebhekeni. Uyabona ngoba ehlezi ngawusofa lo. Ngiyolamba ukulala. Uvuka ekuseni. Loya besikhathela bekulala encane lesikhokhele. Mina besengikhokhele ngoba besikhokhela kodwa besikhokhela. Sisi, ngicela wehlise phela. Wesisi. Into ikanje. Manihlala nindawonye wena nodadewenu noma wena nabafowenu nodadewenu ekhaya nenashiyelwa lona umzali.
kuke kuthi makukuthi wena ukube yena wakhuluma ukuthi ufuna ngiphume nendoda yami ngiyowakhe ebaleni ngangizophuma ngoba icebo likhulu ngangizophuma ngiyowakhe ebaleni nengenzani ngoba yena futhi ufuna lo muzi futhi inkinga yakho umuzi umuzi ofunayo engayifuni ukuthi wena udayisa umuzi nendoda yakho maqaleka phela uhleli lapha wena wena nendoda yakho uhleli wena indoda yakho iyasebenza sesi angisasebenza indoda yakho isebenzela wena yini thatha imali isebenzela wena yini isebenzela wena yini isebenzela wena isebenzela wena ngithi sesi kancane ngicela ukuthi ungiphi ithuba wesisi injena ke lento hayi vele nawe ufike naye nje vele nawe uzomdefenda nawe uzomdefenda nawe ngoba vele nawe ufike naye ngilalele phela qala njena lo akalaleli unenkani vele ufike naye uhlula naye uzomdefenda vele wayindoda yakhe iyisikigi sakhe yini wena uba isikigi sendoda yami uba ushokubala indoda yakho ushokubala indoda yakho indoda yakho ushokubala isikigi sakho indoda yakho sisi ngicela wehlise ngokukhuluma sisi sizama ukukhulumela la ukuze silungise izinto so manje makulibele kuphakama imimoya nezinto akungeke kusizakale ngalutho sisi uma uhlala nomuntu wesilisa ekhaya leli nashiyela abazali i-wrong leyo nto mawubona ukuthi usufika esitejini sokuthi ufuna ukuhlala nomuntu hamba-ke phela ohlala la ehlala khona emqashweni kodwa mawuthanda futhi ima sisi ungilalela vele ngishilo lalela sisi ngishilo vele ukuthi uzomdefenda ngoba iroom yakhe isuke ikhona uzomdefenda ngoba usufike naye vele lalela injalo nje uyabona mina awuthule dadewethu ungilalele ngutshele yabona into engifuna kuwena dadewethu ukuthi uwazi ukuthi uma ukudayisa lo muzi ngutshele uzoboshwa uzoboshwa uyovuka ubaba umbone ungadayisa kanjani ithuna ungadayisa kanjani umuzi Unato futhi uyangibhedela uyangitshela Ngicela ukwehlisa umuzi sisi ngeke ukwazi ukudayisa ngobani hamba kodayisa kodwa umuzi kudinga isignature kasisi iabe khona ngoba amaphepha kumina ngisho ngaba wena ngoba ngiboni izandla zami uzoyithola yebo amathetshela yonke into kuthi wena ngizokubopha ezandleni yakho yebo mangabopha namanje ungawudayisa beni ungawudayisa nini mangabopha manje uzofuna lokukhuluma nje Domfuthi wande ngomlomo sisi sicela ukuthi wenze kanje into ezokusiza nawe ukuze ungayifaki egcinene enkingeni umuzi lo ngeke ukwazi ukudayisa meke wawudayisa umuzi usisi engazi une right ukuthi ayokubopha and lo muzi lo usisi unepower yokuthi futhi awuthathe kulabantu usubadayisele bona aphinde futhi ahlale kuona abantu labo badayiselile bafuna imali yabo kuwena ngeke kusaba mnandi ngoba ngeke bayifune kamnandi abantu kodwa Domfuthi wrong Domfuthi wrong ngemela abuye ezohlala laphansi sikhulume lento ngoba angishonga ukuthi iphuma mina la endlini waphumiswa yini la endlini ngoba indoda yami bingicela ukuthi wena njalo umigeze lapha ebathroom wena bufika uyikobe wena uyakoba wena yangitshela kokuqala ngaziba ngathi udadewethu ngiyakwenze lokho udadewethu awuthuli sisi ngicela nangu sisi la uyamuzwa ukuthi uthi ukube imake sisi njengoba uthi ukube yena azange aphume la ngabe yebo bhuti ngaba udayisi lo muntu ngaba ngudayisi bengizovula lapha ebaleni ngiphumisa indoda yami ohlala lapha mengifuna mengizwe ukuthi ngiyabathu ngiye lapha endodeni yami ngishingane la umi angithi iyasebenza le ndoda kungani ingahambi yofuna inxiwa la yakhe uhlala ingaba wesithi ufuna ukudayisa lo muntu angeke kunalokho uzophuma wena nendoda yakho ungalokho uzophuma wena nendoda yakho. Sisi yaza senze njani lento
iney'ndlela eziwu-2 zokusolveka. Yabo? Ngoba mase kukanje nawe ubona ngendlela yakho nodadewenu ubona ngendlela yakho. Okay. Kuyimanje akafuni ukuthi aphume la uma ingenayo imali yokuqeda akabuyele kubo phela. Wangithi unaliko kanti yena waphuma uyasebenza kahle akaphuma yoqala. Phela imani phela. Hawu lalelani sisi. Inje lento. Ngizama ukunichazilela lento yenu ukuze izoba fair. Futhi nawe ungabi nenkinga naye angabi nenkinga. Sisi lento oyishoyo yokuthi ukube bekhona bekuzophuma wena nendoda. Bekuzophuma indoda hayi mina ngeke ngiphume ekhaya lami imali. Ngeke ngiphume ekhaya lami. Ukhuluma kahle. Ngeke ngiphume ekhaya lami. Uphuma indoda. Yona bekuzophuma yona. Wena waphuma ke? Phuma-ke. Wena ngikwakhe ukuhlala indoda yakhe. Wahlala indoda yakhe. Ngangeke mina ngangutshela bakho indoda yakhe yenzani. Wena wenzani? Sisi manje ngeke ngikwazi ukukusiza nawe. Cha ukuthi uyangicasula, ukuthi uyangicika phela, ehlisa umoya. Sisi injena ke lento angithi wena uthe awuthanda ukuthi uye wena ngeke uphume la. Amakamera awuthula endlini. Bese kuba ikhishi bese kuba idaningi. Wesisi imali. Mina ngizohlala nengane zami ekamereni. Nahla nengane zami ekamereni. Indoda ngiyakhela indlu lapha ebaleni izozakhela indlu lapha ebaleni. Why wesisi? Imali. Okay imali. Yazini njengoba wena ufuna nje ukuthi wakhe la igcikeni nendoda. Leyo nto leyo into wawungeke uyenze ukube kusaphila abazali bakho. Sobabili angithi sobabili vele. Wesisi yazi ukuthi njengoba ikhaya limile kanje uyazi ukuthi even if noma yini uqinisile laba ngoba nimile kanje lama-tiles afakoba ungakhuluma lama-tiles afakoba imani phela awuthi waqephule khona manje afakoba sis wesisi uyazi ukuthi njengoba ikhaya lisamile kanje limiswe yimini ngizwe phela limiswe imthuluko kababa ngahlala mina wahlala kunjani wena wafika konke sekwenziwe wafika ukutshela ukuthi wena ngoba uhlulwa impilo yakho ngaphandle bese ubuye uzoba ingqondo la ekhaya ngangizothi la kube isifikile inkanyamba enkulu ngangizothi wesisi lalelake yabona ke njengoba wena sisi uhlala la ekhaya nosisi njengoba la ehlala la ehlala khona ayikho inkinga kodwa iroom kasisi njengoba yena sefika nenkinga ima ngizwe phela wena sifika nenkinga inkinga angiqede phela ukukhuluma mase niyakhuluma yabo njengoba iroom yakhe ilapha neroom yakhe ngapha wena umuntu ekumele uphume nendoda iroom yakhe angithi still ikhona yebo ikhona yazi njengoba uma wakho nje nobaba wakho sebengasekho njengoba lo muzi ukhona yazi ukuthi bakhona njengoba ngiyakwazi lokho ingakho ngithi uzomakhela uzowakhala lapha ebaleni shuthi kahle lento yenza la manje iningi nje sis lento osuyenza manje la ikhombisa kona ukuthi kushuthi abazali bakho wawungabahloniphi noma besaphila ayikho leyo nto vele phela bemthanda kakhulu bethanda wena ingakho nje bemthanda kakhulu vele ingoba yena ubethanda shuthi njengoba sisi ukwazi ukuthi ulale nendoda ekamereni labo lokho kungimina kungikhombisa ngokuthi kushuthi awubahloniphi ngoba ufike nabo ufike naye imake wena ufike nodadewethu yena vele uzomdefend wena lento engiyikhulumayo nje ayifana nokuthi ngicela manje awuyiboni ukuthi iyona ufikile wahlala nami phansi sayikhuluma lento le njengabantu abanengqondo abasile abadala ngabe ku right kukhona ni wena ngabe ku right kukhona nama camera la kukhona angithi yabona ukuthi imake sisi imani sisi angithi yabona ukuthi ukubuyisana phakathi kwenu nobabili akusekho
angithi yabo Uyena onjala lokho. Hayi buwena okwenzayo. Hayi wena Buwena okwenzayo. Impela. Buwena okwenzayo. Sis uyazi ukuthi mangase kwenzeke something kuwena noma kwenzeke something kuyena umuntu abombikela laba Mina ngeke ngisamdingi. ma mangase ushone nje obuhlala emqashweni nje Ukhona uhulumeni uyongcwaba. kodwa nangu Lo mphakathi ngihlezi lalela Waphuma kanjalo. Anginamndeni. Imani. Umuntu owakholwa indoda Waphuma ofuna kanjalo wakhe. vele. Ngimtshela ngithi indoda yakhe yangiyobele Umkobo, wena ubathi umkobo. Angithi uyeva. Ukholwa indoda yakhe yamtshela yona indoda yakhe inyonyobele Imani. Yona yamtshela mina bengimkobo. Yena wakholwa indoda. Ufuna enze njani? Bosses yazi asenze njani Ufuna enze njani? yazi sisasenze njani Ushintshile dadewethu kababa. yazi asenze njani imani ke angithi yabona ukuthi aniboni ngaso lini so yini ningahlali phansi nibonisana ukuthi sisi nawe sisomncane noma sisomdala ngoba asitholi into yokuya phambili yini ke mntakama noma mntakababa Angifike namakhamera. ngilalele phela yini mntaka baba singahlali phansi sivesane sudayise lo muzi ngithatha uhalf wami imali nawe uthatha uhalf wakho uyoqala indawo somewhere nawe uyofuna indawo somewhere uqala ikhaya lakho kwenye indawo naye athathe ishare yakhe ayoqala indawo somewhere kunokuthi nilibele nidonsana Angithi yena sikhulu esikhulu. yima kodwa ngakwenza lokho Esikhulu yena. sorry ungakwenza kodwa Uyabona nje udadewethu. Isikhulu esikhulu Mina yena. anginankinga. Yabo dadewethu kube uyima unankinga nalokho kube uthembekile. Hayi. Bengeke ngibe nankinga. Ngoba okay kulungile ke ubezonginikeza ishe yami ngibuye ngizakhela umuzi kababa kabusha kodwa into engayifuna into engiyenza ukuthi ngithi lo muzi kababa ungadayiswa ingoba ngiyazi ukuthi imali le uzoyithatha ayinikeze indoda sisi imali wena ima ke sisi ngisho ngabe kuthiwa indoda yakho kodwa lo umuzi kababa imali sisi yakho noma eyami indoda umuzi kababa yakho noma eyami wena indoda uthini usisi mayethi umuzi ningawudayisa mase niyashare half sazocabanga angithembi isilutho ngisazocabanga wena ngoba ngisho nje ukuthi nendlela eningi wena yini ingoba usafuna ukubikela indoda yakhe hamba lalela yazenze njani yazenze njani into elula hambi ekubameli ufike akahambe uyofaka imetha ungathi ungibona ngiyahamba enjena kodwa nawe bhuti uzongitshela ngeindaba zabameli athi uyangibona umsebenzi hamba ke imali asekubamela ngitheni ukutshela lokho imali sisi thina into esizoyenza ke sokise police station uyomenzela i-affidavit yokuthi akana right yokuthi adayise lo muzi ngifuna nokuxosha indoda yakhe la ekhaya sengifuna ukubuya nezingane zami wena awubuyi ingane wena ngaphandle kwamakhamera ngimele indoda yakhe kumele ihambe mina nginengane esikhulile njengomdadewethu lento abasuke beyenza ingane yami ilalele bathini ngifaka indoda la ekhanda Bathini yona okusala ngishongayiphakathi akazi izigcobe la kumagceke eyami indoda uyayazi igcoba kula magceke ayikazi mawubuya ubuka ukuthi ikhona into ezosolveka cha into engizoyenza ukuthi ngizohamba ngiyobavulela i-protection order engaweqi lo yamngcele imani ngoba uma ngiqhubeka ngihlala emqashweni ngizoza sethuse udayisile lo muntu ngizobe sengimthatha ngizobe sengimthatha ngoba yambona ukhala kanjani udadewethu ngizwe phela mawenza i-protection order uzochaza ukuthi nawe makuwukuthi kuyadayiseka udayisa uhalf wakho naye uthatha ihalf wakho naye uthatha uhalf wakho niyahlukana kodwa lento yokudayisa akusiyo solution kodwa mina yabo bhuti ngimtshelile ngamtshela badala abuye emqashweni sizokhuluma njengodadewethu yena ngithi uzwa ngabantu yena imake ngizwa ngabantu ngoba wena uzwa ngendoda yakho njengoba wena ubumbiza
ubumbizela ukuthi nizokhuluma wona. Bekumele sikhulume Cha ubezongishaya njengoba nje ngishaya phambi kwenu nikhona ubezongishaya. Ubezongishaya uyangishaya vele. Uyangishaya. Bayangishaya laba bendoda yakho. unamanga wena unamanga ufuna ukubhixa kabi unamanga Kodwa kusala ngutshela iqiniso ufuna bekubonze ukhohlalele kanjani. wena njengoba ube wabuya Ngisho amakhelwane bayazi ukhohlalele kanjani. ngoba usuza ngamakhelwane Ema wesisi. ngibona amaxoxo angithi vele Sis, awungitshele something. Angithi yamuza uthini? Uthi befuna ukukubiza nizokhulumisana. Benifuna ukukhulumisana ngayo ukuthi nidayise. hayi Umbuzo ukuthi befuna ukukhuluma yini. Aniphumani manje nambe Awumbuzo ukuthi befuna ukukhuluma yini. hayi Angiphumi singaqedi. aniphumani nje nihambe nani ngeke phela hayibo Thina la ekhaya asiphumi singakayiqedi lento esizoyenza. And ikufake ekhanda lokho ungalibele ukudla siphaphela. Wena thina size ngalento esize ngayo. Wena ingabe uphuma nesolution eqondile eyodwa. yena akabuye yena athathe ingane zakhe abuye sihlale phansi sikhulume Ngiyibuyela Sihlale kodwa phansi osalayo sikhulume. angibuyi indoda yakho ingaphumile la ekhaya. akwazi Yamuza uthini? akwazi Into engiyifunayo Phela ukuthi sisonke akuphume simele indoda yakho la ekhaya ngoba indoda yakhe. iyona indoda edala inkinga. Imani Into engakutshela yona. angithi sis angithi uyazi ukuthi akafuna ukuphuma nendoda yakho nawe futhi uthi ngeke ubuye indoda yakhe ingaphumile. Kushuthi kenzani into uqhuba nenkani yakhe Kulungile ngizodlala Angithi lapha inkani yakho ekhona phela. kodwa umuzi kababa wona awindawo awindawo. phela Okay. angithi uqhuba lo nkani yakho Awindawo. waphela ngiyasho ukuthi uyakhulume nengane indoda yakho phela. nendoda ikhona Hayi, baba wami indoda yakho. Baba wami indoda yakho. Wami baba ngamngcwaba. uyena kodwa demile like uyena demile like yena ufisile lo muzi Yazini. Ubuswe yini? Imali. Ubuswe yini? Uyabanjela lama ties lawa oqhosha ngawo lawo. Imali eyasala kumasingcwabisane kababa lo. Mina nayithatha nayidla yonke. Nanganginikeza ngisho unamanga bese ngophakamisa indoda ngamandla kababa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kwalama ties lawa kachoma ngawo. Imali kababa le. Kamasingcwabisane. Abanikanga ngisho usitshele nomnyama lo. Bawudla bonke. unamanga Unamanga nendoda yakho ikhona ibizoyiphendulela. Imake sis. Bekubothi ngikhohla kanjani? Yazi senze njani into ezobalula. Into ezobalula nje. Sis indoda yakho ayisadingeki la ekhaya. And ke manje ke lento izophoqa ukuthi kungenelele thina. Usisi uthi uyala ukuthi umuzi udayiswe. Wena awukhuluma ukuthi kwenziwe. waphuma yena la ekhaya Okay, nangethi uyabuya Waphuma yena la nengane. ekhaya. Indoda yakho ayidingeki la ekhaya. And futhi ke into ezoba buhlungu ukuthi kumele sifike nayo le ndoda ikhona. Ukuze sizoqondisa igwegwe kahle. Iphume la ekhaya. ngeke azaphuma uzophuma la endlini kodwa lapha ebaleni ngizombeka ebaleni apha ebaleni Kwayona leyo. Ngeke angithi indoda la emzini kababa. angithi ukhaliswa ukuthi Ngeke uziwakhele indoda emzini kababa. Ngeke. Sesimoya wesisi uyakwazi nje ukuthi wakhe lapha ebaleni. Yini ningafuni indawo somewhere? Bayasebenza. Wena sisi ayikho inkinga nawe. Wena sisi uzohlezi uneroom yakho ehlezi ikho. Futhi ngiyathemba uphume mina masisi. manje Masisi. Siyaphuma sangena. Akho la uphume nawo. Wesisi. yaphuma kangena Awuthanda waqebuza uphume nawo umntakwethu. Sisi maphela ungilalele kahle. Makuwukuthi kanjani? Phumanike nakhe ndapha ya kwenye indawo. angithi akafuni naye ukuthi siphume sakhe ebaleni imali Ngeke nakhe ebaleni. Abanye bafuna Angithi wena mina akaphume abemdala usuhulumende wena. Kanjani yini wena wazolwela ukufaka indoda ekhaya? Yini wena kade? wena osondlayo nawe uyakwazi Hayi, wena hayi mina. Wena osondlayo. Mina ngiyayibambela Wena osondlayo amawashing la ekhaya. abantu. Ngiyahamba Wena osondlayo ngiyokwenza njengoba imisebenzi njengoba ngangisebenzela Imali, wena imali, ngondliwe oh. indoda mina ngiyazondla. Wesisi ehlisa umoya ke manje. Lalela. Into esengicela ukuthi ke siyenzeni. Ngeke phela maniphakama nonke nilibele manje oqhasiqhasu. Lalelani into ezokwenzeka. Sisi into kumele uyenze. Kumele nangu udadweni uzobuya ezekhaya. And wena sisi kumele ukwenze kumele niphume nendoda yakho la ekhaya. Maku iroom yakhe izobe ikhona izobe ngiyathemba mhlawumbe izobe ihlala izingane zakho. Uma ufuna ebusuku ukuphuma noma uma ukhetha ukuthi uyovakashela indoda yakho uhamba kahle uyolala endodeni ekuseni uyabuya uzohlala nezingane.
futhi nalento yenzayo i-wrong nje ungahlala kanjani nezingane nendoda la and akukho safe ukuhlala nezingane uhlala nendoda mhlawumbe uthi akusiwo nobaba wazi ingane ukhona nengane yentombazane la sisi ucabangele izingane zakho mase senivuka lezi akabuye kodwa lesikhulumo esihlale phansi njengabantu abadala anqabile akabuye ngihlale phansi njengabantu abadala akakhipha indoda naye kodwa akavumeke akavume phela anila ndaba mina nokubuya lo muntu wena ubatshela ukuthi uyavuma ukuthi indoda yakhe iphume ekhaya ma sisi ngicela ukuthi ungayenzi lento ukuthi ufuna ukuthi akhela ekhaya ungalingi uyenze uhlazi nje and indoda uzoyenza ukuthi yenze leli khaya usafuna indawo phela naye usafuna indawo phela ngifuna engayifuna phi indawo engayifuna phi indawo yabo masafuna indawo hamba ngomqashisa awuqasha somewhere lento enhlezi ngimtshela yona wena ulale kuyena emini ubuye uzohlala la ekhaya odla amakhaya amabili so enze nomqasho ngoba nawe ukhalela ukondliwa wena kade ubela ukuthi mumxosha mawukhalela ukondliwa ngizokondla umuntu uyayimela emhlabeni ngizokondla angifuna ukondliwa wekho wena zama ukwenza something noma uvula i-tech shop encane la udayisa amagwinya udayisa amakota la igcekeni ayeke ukuhlala kusofa njengoba phela kulokho ekusini and ingasiza lento futhi yabo la ngakini khona indawo yomgaqo edlula abantu ungazakhela i-tech shop encane udayisa amagwinya udayisa yonke into uvula isitolo esincane manje lento eniyenzayo la ayikho right sisi siyakucela ukuthi akafike yena ngesikhulume njengabantu abadala uyamuzwa afone futhi mekuthi uyeza uyamuzwa isekhaya kodwa ngifone manguthi ngiyeza njengesibhakashi awuke ungaphakami kakhulu awukuwenze lento ayishoyo umfonele umtshele ukuthi uyeza ukuze nihlale phansi nilungise kahle lento ngoba yabo lento eniyenzayo nezingane zenu mangase ziyibuke lento eniyenzayo kade zayibuka siyazi zizonithatha kanjani mina futhi yabo nje usisi wami lo ngimthanda yini nifuna imano yini nifuna ukuthi manihambe emhlabeni nihambe nishiye ingane zenu zingabhekani ngenxa yenu ninobabili futhi nicatshaniswa amandla abazali benu yini ningalweli umuntu alwela amandla akhe mina yithi into engiyilwela ukuthi nje engadayisi umuntu ngoba even izingane zethu zizokhula yabo lento eniyenzayo ngempela into enizosuka uzokwenzeka mhlawumbe uhambe emhlabeni nosisi ahambe emhlabeni mase kulibele inkinga lezi zehlele einganeni angithi vele nezingane anibhekana zizokwenzani zona inini ekumele nibe umzekele einganeni uyokwenza njani mangathiwa le ndoda yakhe sifakele uphoyizeni sife kanye naye sife idlumuzi lo uyokwenza njani nawe uyakuthanda ukukhuluma uyakuthandake sesi angithi yamuza uthini uthi fika nihlale phansi njengosi afone futhi mefika kodwa sisayikho into ezokhulunywa ngoba nakho ukhona nawe ukhona asikhulume phela sokhuluma mase sisodwa njengomndeni mayihlule nina-ke njengomndeni naye njengoba ehluleni njengoba ehlule namakhamera nje kodwa sikusala isumndeni sisasenzeni kanjena-ke yabo njengoba ethi ifika wedwa awukuzama ukufika wedwa makuthi-ke uma ngilimaza ngenze njani ngoba ungishaye phambi kwenu nikhona ngenze njani angithi uzoboshwa ngingambopha kanjani udadewethu ngoba phela udadewethu ngingambopha kanjani anodadewethu hayi kushuthi wena-ke ozomdedela ngaso sonke isikhathi akugibele ekhanda umuntu nje uma ibeka isandla wena ungathandi mbophe ukuze ezoyeka ukuthi alibele kuchaphaza usaqhubeka nalokho lalela-ke sisi akabuyi ima-ke sisi awuzama ukukhipha lo guluva wakho la phakathi endlini inini enenza ukuthi abantu besilisa banithathe kancane banganihloniphi umuntu wesilisa kumele azi uma umvakashela ngaphandle bangathi sebeshonile abazali uguluva ningambona ukuthi unjani
Ningambona uGuluva. Mina bengachaza ukuthi bosisi ngichaza njengoba senichaza bese nginami yabo. Kodwa ke ngiyacela sisi ukuthi awukuzama ukushintsha. Ungafaki indoda ekhaya. Awukube ube umuntu. Awukube umuntu nawe. Uhloniphe ikhaya labazali bakho. Ngoba bathi nje kodwa ngayenzi nje lento ayenzayo ukuthi uzongifikela namakhamera. Okay, Mina nje engizoyenza dadewethu uma usaqhubeka nalesi sesicela umtshele ukuthi uyaxolisa ngokuthi umfikele namakhamera. Uzofika ke nikhulume nihlale phansi nikhulume. Hawu. Ngize ngixolise nje ngixolisana udake kulungile ngoba phela ngifuna mina lo dadewethu ukuthi izithelele amanzi. Izinto phakathi Yebo. kwethu zibe right. Sisi wami ngiyaxolisa kakhulu ngokuthi ngibizele abamakhamera. Nami kuphela bengithi nje ngizama ukuthi sizokwazi ukuthi silungise lolu daba oluphakathi kwethu ngoba ngempela kungiphatha kabi ukuthi uze impela uthathe isinqumo sokuthi udayise umuzi kababa. Nanokuthi futhi awungitsheli sengizwa ngabantu sebekhuluma ukuthi umuzi wakini usendalini uyakwazi lokho uyadayisa. Nanokuthi ke nje kungiphatha kakhulu dadewethu wena awuzange ungikholwe mangikutshela ukuthi uSibari uyanyonyobela ebusuku wena wavela wabona ukuthi kholwa uSibari ukuthi cha athi mina ngiyamnyonyobela ebusuku. Ingakho ke isizathu nje sangenza ukuthi nami ngize ngigcine sengithatha izingane zami ngihambe ngoba phela ngisho ngabamba ingane yami wena ngeke uzuze ukholwa ukuthi cha ngempela uyibambile ingane uyobona ukuthi nje uyasukela. Hayi themba ukuthi thina besikuzelela kuphelile sithi usezobuya ke nihlale phansi ke nixoxe ke. Hayi siyabonga sisi. Noma sikushiye. Hayi ngizonikhipha nje. Okay. Siyabonga ke sisi.